Yabona-ke lapho ngeke ngiqiniseke ngoba anginashoyo ukuthi yena muphi owenza lokho. Bona bebe besho ukuthi khona omama bathengwayo, kodwa anginashoyo ukuthi ibaphi. Ukuthi-ke bayasethuka kahle kahle abantu ngoba ngeke bekutshele ukuthi wenze kulokhu nokusibanibani. Kufanele umuntu angcono akuqonde ukuthi wenze lento kusibanibani wena. Usibanibani aseyona intombi, wena kodwa wathi uyintombi. Manje kunzima ukuthi uqagule ukuthi bayakwenza ngempela labo mama. Wena udila kanjani nokuthi ungayihlola iy'ntombi uthola ukuthukeka ngaphandle mhlawumpe wazi ukuthi lokho akwenza udila kanjani ukuthi umelane nalokho kunabantu abangakwazi ukumelana nalezo zinto bagcina sebekuyeka ukwenza izinto ngenxa yamagama empilweni. So wena kuzokuthela usifazane ukuthi wena udila kanjani nalokho ukuthi iy'ntombi zakho kuwe kube khona ethukekayo. Mina ngidila ngokuthi lento iyasuka enhlizweni yami. Ngase ngiyithande, ngase ngiyemukele. Ngase ngithi noma bengathini abantu ngiyoqhubeka ngiye phambili. Bona bayakusho impela ukuthi ayikhona omama benza kanje. Kodwa angifuni ukubeka engqondweni mina lokho ngoba abakwazi ukuthi bamqonde lowo muntu ukuthi wena owenza lento.